Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendla. Kunenye izinsizwa ekhomentile kwenye amavidiyo ami. Umfethu uyakhala uthi kunosisi manje osemphendula isangoma. Umphendula isangoma kanjani? Shuthi umfethu ufonela usisi. Okay, lo sisi wamthole ngathi usabhizi. Okay, usisi ekubeni busy kwakhe wamtshela usisi wathi ngoba ngisabhizi ngizokwazisa mangabe sengiqedile. Okay, but ke umfethu ukhala ngokuthi lo sisi akabe samazisa mangabe seqedile akwenza. Kuze kuphinde kufone yena umjita and futhi mangabe semfonela lo sisi akakhombisa ukuzisola ngesenzo sakhe yabo. So ucommentile umfethu wathi ngiyathanda mfo uma ukhuluma ngeyokufonelana. Nakhu-ke la usisi ngiyamfonela athi usematasa ucela ngimlinde uzongazisa uma seqedile akwenzayo. Yabona, mina ngiyawathanda amantombazana kanje ngoba akhombisa ukuba nengqondo yabo. So lo sisi lo angithi uyamfonela but manje futhi akakwazi ukukhuluma nayo ngalezo sikhathi. So uyakutshela ukuthi okwamanje ngisabambekile. Ngizokwazisa mangabe sengiqedile. Yabona umuntu okanjalo ukhombisa ukuba nengqondo yabo. Futhi uyathanda ukukhuluma nawe ingakho ekutshela ukuthi ngibambekile but ngizokwazisa mangabe sengiqedile. Okusho ukuthi wena into engemele uyenze yini manje? Kumele ulinde yabo. Ulinde yena abuyele kuwena yabo. Ngoba uyakutshela ukuthi usabhizi but mangabe seqedile akwenza uzokwazisa yabo. So ukhombisa ukuba nengqondo usisi ngokuthi ashinte kanjalo. Ngizokwazisa mangabe sengiqedile. So ke wena into engemele uyenze yini? Ukuthi ulinde abuyele kuwena yabo. So uyaqhubeka umfowethu uthi kodwa kugcine kuyimi engimfonelayo futhi lapho eseqedile. Waze ngani ukuthi seqedile yabo? Waze ngani ukuthi useqedile ngoba kusho yena wathini? Wathi ngisabhizi kodwa mangabe sengiqedile ngikwenza ngizokwazisa. So wena uphinde ufonelani futhi yabo? So iphutho lenzile lelo mfowethu ukuthi ufonele umuntu ebekutshelile ukuthi usabambekile kodwa ngizokwazisa mangabe sengiqedile yabo. So ngisho ngathiwa mhlambe kuphela i-hour lonke akabuyeli kuwena. Wena assume ukuthi usabhizi yabo. Noma kuthiwa kuphela u3 hours assume ukuthi usabhizi usabambekile uzobuyela kuwena mangabe seqedile. Ngoba mhlambe lento embambile izomthatha 5 hours yabo. But wena usudlulisa 3 hours uphinde uyamfonela futhi yabo. Ngoba manje uma usuwenza lokho ukhombisa ukwenza njani ukuba insizwe impatient insizwe ongakwazi ukulinda yabo. So ke mfowethu funda ukulinda mangabe insizwe ongakwazi ukulinda kubantu besifazane ithola kanzima yabo ngoba igcina esisebenzisa amandla okulwa ngoba iyahluleka ukulinda. So kubalekile mfethu ukuthi uzifundise ukulinda. Umuntu uma bethe uzobuyela kuwena linda azabuyela kuwena yabo. So uma ukuthi akabuyeli kuwena either akafuna ukubuyela kuwena noma uyakutesta yabo. Amanye amantombazane lento ayenza ngamabomu uthola ukuthi iyakuthetha ngizobuyela kuwena yabo. So ifuna ukutesta ifuna ukubotha uzokwenza njani yabo. Yabo intombazane mangabe amandla akhe wangabaza njengensizwa izokutesta ngayo yonke iyokutesta njalo futhi yabo. Ngoba ifuna ukuthola kahle kahle ukuthi imephi nawe yabo. So izokutesta ngazo izinto ezikanje ukuthi uyakwazi ukulinda mfowethu. Mangabe kuthiwa linda uyakwazi ukulinda. Uzothola mhlambe lento ebiyenza into encane mhlambe ezomthatha u2 minutes useqedile but angabuyeli kuwena. Ufuna ukubona wena uzophinda umfonele yabo. So mangabe uphinda umfonela uyakhombisa lapho ukuthi wena awukwazi ukulinda ubutsheliwe kahle kuthiwe linda wena awukwazi ukulinda. So umuntu uma bethi uzobuyela kuwena mfethu ufunda ukulinda ngoba ngisho ngathiwa mhlambe omunye uthothi uyamfonela akekho busy yabo. Bese kutshela ukuthi hayi ngisabhizi okwamanje ngizobuyela kuwena akekho busy free lapha yabo. Uyakutesta wena. So mfethu kumele uhlezi uyiphasa i-test entombazane ukuze izinto zikulungele yabo. Mangabe kuthiwe linda funda ukulinda. Umuntu mangabe ethe uzobuyela kuwena musu ukuphinda wena ubuyele kuyena ngoba mangabe wenza lokho ukhombisa ukuhluleka ukulinda. So kubalekile lokho ukwazi mfethu. So uthi mfethu kodwa kugcine kuyimi engimfonelayo futhi lapho eseqedile kodwa engangazisanga phezulu kwalokho angakhombisi ukuba umuntu ozisolayo kuleso senzo. Asikho isidingo sokuthi azisole lo sisi ngoba ukutshelile wathi linda wena wahluleka ukulinda yabo. So isidingo sokuthi azisole uzozisolelana mhlawumbe uphinde wamfonela futhi wena esabhizi yabo. Walibamba ucingo lakho ngoba mhlawumbe bese bona ukuthi
mhlambe lento ofuna ukuyisho i-serious kakhulu yabo, noma mhlawumbe ubese nqena uphinda akutshela ukuthi hayi bongisabhizi yabo, so wasale selibamba ucingo lakho. So asikho isidingo sokuthi asole, wena ungasolelani yabona. Ingakho ngihlezi ngisho ukuthi mangabe uyinsizwa mfethu kumele nawe ungabi insizwa ethi mayivuka ekuseni ingazi izokwenzani yabo. Iba nento yenzayo empilweni ube busy yabona. Mangabe umuntu obhizi awuthandi ukuphazamiseka entweni oyenzayo yabo. So mangabe umuntu ekufonela uyamtshela ukuthi mhlawumbe usabambekile ngizobuyela kuwena. So mangabe kudlula isikhathi lo muntu ephinde ekufonela usabhizi uyacasuka yabo. So nawe angumele ucasule intombazane ngokuthi uphinde lo ubuyela kuyona ibikutshele kahle ukuthi isabhizi. So ingakho ngithi nawe iba nento yenzayo empilweni mfethu, mhlambe into oyizamayo kungabe ibhizinisi lakho noma uzama but ibana something wenzayo empilweni. Ungabi uvuka hlale nje ungazi ukuthi uzokwenzani yabo, ngoba mangabe unjalo uyabhoreka, uzogcina usulahlekelwa intombazane mhlambe ekuthandayo intombazane ngenxa yokuthi intombazane ibhizi inezinto ezenzayo empilweni, wena uhlezi nje ufuna lo ikhuluma nawe yabo. So iyakutshela ingane ithi linda, but wena uyahluleka ukulinda ulokhu uyifonela njalo, izogcina isingasalibamba ucingo lakho ingasabuyeli kuwena, ugcina usuyiluza kanjalo. So ngicatha kuyona into ofuna yenzeke leyo. Funda ukulinda mfowethu, kubalulekile. So uthi mfowethu ngamanye amazwi sengiphendukisa ngoma ukuthi ngiyobhula ma eseqedile bese ngiyafona futhi. No mfowethu wena nje othanda ukubisa ngoma and ngiyayibona inkinga yakho la ufunda ukulinda yabo. Ngisho ngathi umuntu kuphela usuku lonke engabuyelanga wena ebethe uzobuyela kuwena. Kumele ukhumbule phela mfowethu ukuthi wena uyigift, wena mfowethu uyisipho yabo. So uma umuntu engasifuni isipho esiwena noma sesimcika kumele ushenxe yabo, ukumzwisa ukuthi ungabukhona kwakho kunjani yabo. So mangabe kuthiwe linda, funda ukulinda yabo. Mangabe umuntu ethe uzobuyela kuwena angabuyela kuwena, it's fine. Ngisho ngathiwa kuphela 2 days ungalinge ubuyele kuyena futhi ebekutshela yena ukuthi uzobuyela kuwena. Emva kwesikhathi izobuya ingqondo yakho ukuthi okay, yazi lo muntu ngimtshele ngathi ngizobuyela kuyena ngangabuyela kuyena. So yena no guilt ozomshaya ngaphakathi, uzobuyela kuwena mawukuthi lo muntu ubekuthanda yabo. But mawukuthi ubengakuthandi angakuziba unomphelo yabo. So nawe ufuna ukuzifaka kumuntu onjalo, umuntu ongenandaba nawe yabo, ngoba mangabe engasabuyeli wena futhi anendaba nawe. So nawe ufuna ithekene kanjalo umuntu ongenandaba nawe, ufuna umuntu onendaba nawe yabo. So mangabe umuntu onendaba nawe mawuthi amfonela and ubhizi uyakutshela ukuthi ubhizi uzobuyela kuwena, uzobuyela kuwena ngoba unendaba nawe. So mawukuthi akabuyeli kuwena ngisho ngathiwa kuphela isonto noma kuphela inyanga, kusho lo muntu akanendaba nawe. So nawe awuzulokhu uzifaka kumuntu ongenendaba nawe, ngoba mangabe wenze njalo uzoziphula inhliziyo mfethu, ugcine usuwenza izinto ozozisola ngazo. So kubalekile mfethu ukuthi uzazi lezi zinto, ngoba yabona njengoba ngisho ukuthi uthando lamanje alisafani njengoludala. Izinto sezashintsha yabo, izinto sezashintsha nendlela yokwenza isafani njengakudala, sesenza ngenye indlela manje. So kubalekile nawe mfethu ukuthi ungasaleli ngaphandle yabo, ungene nawe, ngoba mawuhluleka ukubamba lezi zinto uzosalela ngaphandle. And into ekumele uyazi sekukhona imithetho manje, imithetho eqinile mangabe ukhombisa impawu zokuhlukumeza abanye abantu, kungabe uhlukumeza umuntu wesilisa noma uhlukumeza umuntu wesifazane yabo. Ngenxa nje ukulinda, mangabe insizwa ehluleka ukulinda lokho kugcina sekuba nomthelela wokuhlukumeza yabo, ugcina usebenzisa amandla. So asifuni isimo esikanjalo mfethu, funda ukulinda mangabe insizwa. Makuthiwe mangabe umuntu ethi uzobuyela kuwena, linda aze azobuyela kuwena. Mawukuthi akabuyeli kuwena, ungabuyeli kuwena ngoba kusho lo muntu akanendaba nawe. Ungakhohlwa mfethu ukuthi wena uyisipho yabo. Once wakhohlwa ukuthi uyisipho, hayi ke uyobuyela kumuntu ebekutshelile ukuthi uzobuyela kuwena yabo. So shabuka mfethu.